emakhosini isithunywa siyazilwela. Sizilwela makuyenze njani? Isithunywa njengoba ngiyichazile ukuthi before isithunywa ugogo noma ukhokho noma umkhulu noma umalume noma ubani aqhamuka lesithunywa sesikamdali. Kukhona abantu kuma situations la iyabafikela kakhulu. Uyabona mawukube umuntu othi makaphuma njalo kwamele ubuyele endlini njalo. Kusho ukuthi kwamele ucheckisise, ucheckile kodwa usafuna ukucheckisisa. Ngicela nizibhekeni labo bantu labo. Usuku lesithunywa esikhuluma nawe. Mhlawumbe ufuna ukuphuma ngalesikhathi wena la isithunywa sithi ima kancane. Udelay nje ukuthi ithi ngiyobheka igizi, ithi ngiyobheka istove, ithi ngiyobheka ini ukuthi yonke into ngishiye. All the time wena uyenza lonto leyo. Kufana nanoma usolo kulahla isikhiya. Makufanele kuphume njalo ulahla isikhiya. Isukukhumbuza ukuthi khulekise lendlela oya kuyo. Kodwa njalo wena uyazilibala. Kubuye futhi abantu bathi bayagula ngokungalali. Awushe umkhohlwana akunakhambi before that. No, ngothathile umsebenzi. Ngiseyintsebenzweni zabantu, ngisolo ukunceda abantu kodwa angilali. So angazi ufuna ukulala makutheni. Ithi angilali ngicine sengazi ukuthi ngiyenzeni njengoba ngingalali. Ngoba uma ukhethiwe, you are the chosen one. You must know one thing ukuthi uzosolo kusho ukuthi ingakho nathi kakhulu thina bemvelo basincisha imisebenzi because they know ukuthi asilali. Sisoloku especially makunemimoya emibi, we know exactly ukuthi makube kuyafika after 12 usavukile awubuthonga buku. Obviously one into ezoba medication yakho kwamele uyokhuleka up until uyithole lento engakulalisi. Because angikhumbuli ngingabutholi ubuthongo mangithi ngiyobheka ngiyakhulekisa angeke ngithi vele angikwazi ukulala ngabe kenze njani. Angithi nawe akunaniksi eyenzakalayo empilweni yakho ukuthi manje ulwe nezitha. Not always phela mawuyokhuleka uyolwisa izitha. Kuyafika la ukuthi ubonge ukuthi uvikelekile nezingane nomndeni wakho nivikelekile, kodwa ke nawe usuke uyavele ngalondlela then izokusayinela ukuthi kunemimoya ezayo eathekayo abantu, kunemimoya ezokuatheka noma kunemimoya ethizeni ekhona ngaleso sikhathi. So kuyenzeka ke manje ukuthi uma usolo kungalali wazi ukuthi you are always attacked. So isithunywa sikulwela ngalezo zinto. Abantu makube uhlezi kunalabantu abanovalo out of nowhere. Ushaya uvalo kakhulu, ushaya uvalo ngaso sonke isikhathi. Out of nowhere ayikho into oyizwile kodwa you are worried ishayiti gugugu. You must know ukuthi ifika isithunywa ngaleso sikhathi sizokulwela ukuthi kuphakamiswe igama lakho ngeindlela ezimbi. Sisuke sizokutshela ukuthi yey goqaphela. And there's one thing, wazi ukuthi makube ube empini ngokamoya ngephupho noma usempili, wazi ukuthi kunokungcola ukutholayo. So i-treatment yenhlambululo yakho it's very important ukuthi uhlale unayo. Hence uhlezi unensipho yokugeza, cosmetic yakho is so like up to date ngaso sonke isikhathi. Kodwa when it comes to kuya attackwa awuna nento yokuchela. Kune attack manje. Umntana uyachange uloku uyakhala uzombiza abokumakhelwane ngibona laba abanganilalisi. So kwamele uhlale uamile. Uhlale ungizwe kahle. Angisena umuntu omuthi. Ningafundisi abantwana ukubaphe into ezibukhali ezifana nomuthi. Umuntu unokuyenza ukuthi unyanyeke at some point maso usebenzise kakhulu. So now equation iyodwa ukuthi
unayo yini mawuzizwa ukuthi ufila drained ngoba sinithola ni flat ufila drained kukhona i-medication yokuthi awuthi ngene esutheni ngiphaphamisa umzimba awuthi ngene enhlambululweni yamanzi ngathi isikhathi awukho emfulweni kudingeka amanzi manje kufuneka i20 liter ukuthi uphakamise lengelosi aninazo lezo zinto kunama emergency case akufanele ukuthi mawuthi uyakhuleka uthatha ibhakede lakho uthele umixte uqhele aninazo lezo zinto mhlawumbe unazo enduchela ngezinto ezivumelana nani nabathakathi yes kuyenzeka uma ungasiyinyanga hlukanani nemithi ukuthi isoloku inilwela uma namhlanje ngizothola abantu ababuye ephehlweni abakhala ngezithunywa kahle hle kwamele kucalwe ngesithunywa then kuze nezinye after so niyena nayekelela either this why manje nizocela uncedo ngezithunywa ngoba senibadala because of nicale ngento ezi wrong emakhosini iPart 2 years please don't forget to like and subscribe.